Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Namuhla ngifuna ukuzochazela ngokujula ukusebenza kwedlozi lakho noma kwabadala bakini. Idlozi-ke lisebenza emfihlakaleni, alenzi lento ecatshwanga uwena noma lento ofuna lenze. Khona ukuthi uhambe uyohlola ngenhloso yokufeza izinto ezithize, nokuthi phela ufuna ukuthola i-guidance. Uthola ukuthi idlozi lakho alinamsebenzi futhi alinendaba naleyo nto. Liyakwazi ukugijima phambili liyophazamisa loya muntu oyohlola kuyena, ufike kuyena ekutshele enye into, hhayi wena leyo oyifunayo. Futhi most of the time uma ngabe siyohlola siye sifuna ukutshelwa lezi zinto ezizaziyo, kanti idlozi lona lisebenza kanjalo, alifuni ukutshela lento oyaziyo, lifuna ukutshela lento elingayazi eyimfihlakalo ukuze uzoba ne-surprise, wethuke futhi khona uzolihlonipha. Uthola ukuthi uma uyohlola bakutshela enye into, kanti idlozi lakho alifuni yona leyo nto. Beside ukuthi into zakho zihamba kahle. Enye into engifuna ukukuthiphisa kuyona, yabona uma ngabe uyohlola umuntu ekhuluma lento ongayiqondi kahle, ungachazi izinto eziningi. Bobuza nje ukuthi usuqedile, uthule. Mase eqedile ubuza ukuthi usuqedile, ethi yebo, bawubeka imali yakho phansi. Or I mean, musu uyabuza ukuthi akukho nokunye mhlawumbe asafuna ukukuchaza ngaphezulu kokuthi uyahlola. Echaza ngenze vese uyazi wena awukho satisfied. Echaze, econvince yenze lento mase uthi hayi kulungile, lisale kahle, qhubekele phambili. Ngoba kuyenzeka phela lokhu ukuthi umuntu embuluze ebeke ezenzise ebebona ukuthi akusiyo lento okuhamba ngayo. Ngelinye ilanga ngizonitshela ukuthi ikuphi la ekufanele ukutshele umuntu ohlolayo noma ufuneka ubone ngani ukuthi lowo muntu unqo, but it's another topic of the day. Ngilapha uthola ukuthi-ke wena uyayikhathaza-ke uyahamba, kanti idlozi lakho selixhumene nethongo, khona imfihlakalo abafuna ukukutshengisa yona wena ukuthi awuyazi. Hhayi, kwenzeke kuqhubeke nje impilo, kwenzeke kuqhubeke impilo, the time iqhubeka impilo wena uyayikhandla, wenza yonke into, wenza nemisebenzi, thola ukuthi idlozi alinandaba nayo yonke leyo nto. Mase uthola kodwa ukuthi ithonga lakho liyazi ukuthi what's going on futhi lifuna ukukutshela ukuthini. Lisebenza i-overtime day and night, lixhumana nedlozi lakho nabadala bakini ukuthi bekutshele. Abanye abantu abazi ukuthi idlozi nethongo izinto ezihlukene, ngiyonichazela ngelinye ilanga, ngangakuchaza futhi. Uthi nje one day ungasalindele lutho, ngoba phela kahle ekuhloleni nje, ngoba phela kahle ekuhloleni, to cut matters short, akufanele utshelwe lezi zinto ozaziyo. What's a need ukuthi utshelwe lezi zinto ozaziyo, ngoba kufuneke uthole lokho ongakwazi. Manje thina sinale mindset yokuthi sisuke sifuna lezo zinto esisuke zazi, pho sisuke siyohlolelana. Wathi nje one day ungalindele lutho, uvele uthi uyaqhamuka, mhlawumbe uyasebenza, uvele ugethe, mhlawumbe usebenza ngama-shift, ungene o-2 uphume o-10, yabo la ama-shift ahlukahlukene. Uvele kube khona into oyikhohlwayo efunekayo emsebenzini, ukuphoqa ukuthi ubuye. Uthi uyabuya nje, angithi nawe unokhiye wakho, uthi uyagulukudela endlini, ufice lo nkosikazi oshade naye, umfice nendoda la kule ndlu yenu le. Uvele ucishe uwe phansi, ungabusabuyela ngisho emsebenzini, kanti ithongo kade nedlozi lakho iyona nto-ke belifuna ukukutshengisa yona. Of which I mean, bayasurprise, bayazenza nje izinto ezi-light, kodwa bakunika amandla ukuthi uzenze, kodwa mase kwenziwa yibona benza a huge surprise. Ileso sifundo nje ebengifuna ukusenza. Ungabeka umuntu esecansi-ke unkosikazi wakhe uyajola mase elokhu enilandela. Cha, bengenza isibonelo. Siyabonga. Uma ufuna amavidiyo amade aphelele, sinayo i-YouTube channel, igama layo ikama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Thank you.